Hola bafethu, I'm your host Stosh. This is PSL Pulse bafethu, Premier Soccer League Pulse. Ngiphethe intwana yami la uShavul. Shavul, igame yafana la intwana yami ibone kanjani? Game namhlanje mngani wami it was nice. Bemnandi sibukele ibhola limnandi fandahi. Ucoach man uyakwazi ukrotate isquad sakhe ngithola. Rotate kamnandi mara mina work rate umuntu oyi1 underrated. Ubani? Namthathela. Intwana yami. Abamnike ama flowers wakho. Chilango. Namhlanje udlale as a number 6, as a number 8. Udlala ama role ayi2. Abamnika ama flowers wakhe. Into bengifuna ukuyisho kuphela le. Manje awungitshele intwana yami, what do you think of Cameron Danson? We saw him starting the game instead of Umbatha noNduli. Mawubhekile umbone kanjani la mntwana yami? Namaphutha amaningi maka ngibonile ukuthi nje abo coach bamnike isikhathi yabona ukuthi a develop naye yabo maka lento ayenzayo coach hayi ngiyancanya because usukumisa izinga lama player amancane spirit sentwana ka Swiss mnika ukuthi uyangithola afaka umoya na. And then awungitshele, if you were given an authority to choose man of the match vandag bonganika bani? Tito Maswanganye. nginika uTito Maswanganye. Tito Maswanganye. So you saying Utito Maswanganye man of the match, do you think ukuthi uLebohile Mofokeng when he comes back from the injury ku number 10 uzoba nenkinga before aqala? Hawu uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga ebhlungu gabe. Iwe great amajita imnandi. Ayaspana amajita kuyabonisa ukuthi nje training nje lento ayenzayo coach upheka into emnandi. So urile nje hayi kuyomela ahlale nje lapha ebenchini kancane nje. Naye adliwe iice yabona kancane. Athi kulungisa. My last question to you mfethu ne score prediction for Saturday against Mamelodi Sundowns. 2-0. Snap in sheet. Orlando Pirates 2 Mamelodi Sundowns 0. 2 Sundowns 0. Danke intwana yami. Ngiyabonga bafethu. This is PSL Pulse bafethu, Premier Soccer League Pulse. Danko.